am Nongcebo Vukile Mackenzie, and this is the podcast, Sawubona. Every fortnight, a guest joins us for a conversation or to share a story. It's a pleasure to share these with you and to have you with us. Welcome, Ngiyakwamukela, to another episode of Nongcebo Mackenzie, the podcast. Our guest today on this episode of the podcast is Ukholosa Mbedla. She's the Assistant Director on Child Protection, Durban South District with Department of Social Development. Kholosa, siyakubingelela, siyakwamukela. Siyabonga Nongcebo. Uma sikhuluma nge-child protection, nasibheka nje from a legal point of view and from the department's point of view as the Department of Social Development, what are we talking about? Masikhuluma nge-child protection. Child protection is a system that is developed and designed to protect children, and also it's meant to ensure maximum protection of children from any type of harm or abuse or exploitation, and it is legislated under Children's Act. So uma kukhulunywa uvamisile futhi kuzwa abazali ukuthi uhulumeni usefuna ukusitshela ke manje ukuthi masizikhulise kanjani izingane zethu uma kukhulunywa ngento ukuthi kuvikelwa abantwana. Kodwa ngicabanga ukuthi ngasohlangothini lomthetho uma nithi nivikela abantwana akusikhona lokho esicabanga ngathi ngoba thina siba nokuthi ingane kusho ayisathethiswa sathiwa. When we say protect them from harm, what are we talking about? Iziphi lezi zinto enisuke niyibheka nini ukuthi la ke abantwana kufanele bavikelwe? Masikhuluma ngokuvikela abantwana from i-perspective yethu ka-social development, sikhuluma ngokuthi kufanele abantwana ngaso sonke isikhathi babe kwi-space noma kwi-environment safe that will enhance i-safe development yabo, and also ezowenza ukuthi bavikeleke ekuthenini bangahlukumezeki noma banganukubezeki in any form. Yes. So akasichaza ukuhlukumezeka. When we talk about abuse, what is abuse? When you're talking about child abuse, what is child abuse? Child abuse is quite broad. Kodwa ke I'll try to make it a bit shorter. Masikhuluma ngokuhlukumezeka kwabantwana or child abuse, we are referring to any harm or exploitation or any ill treatment that is inflicted to a child deliberately or not deliberately. Okuyenzeka ingane ihlukumezeke ngephutha? As in not deliberately? Yes, kuyenzeka kakhulukazi masibheka kuma issues of emotional abuse. Okay. Uthola ukuthi mhlambe indlela omthethisa ngayo, ake sisi ngenza isibonelo nje, mhlambe unekhanda elikhulu noma mhlambe unemcondo. Yazwela ke lo ikhulumayo ukuthi isiyazwela. Yes. Uma akufanele sisabazali sisebenzise mhlambe izici ezithize. Okay. Because ngaleyo ndlela umntwana usumhlukumeza wena unaware ukuthi uyamhlukumeza emotionally and ubulala even self esteem yakhe. Really? Yes. Okay. Ngoba omunye umzali mhlawumbe angayithatha ngayinaki leyo nto ngoba angaba nokuthi vele ingane zizokugcona. So mhlawumbe na ayitshela ukuthi wenzela ukuthi ungazweli. Jwayela vele unemcondo. So kwenzela ukuthi babethi wemconjwana uthi hayi vele akusiyona into engithusayo, ngiyazazi ukuthi nginemcondo. Kuyenzeka ukuthi mhlawumbe umuntu ayitshele ukuthi yena wenza ukuthi uzama ukuthi ayilekelele ingane ukuthi ingazweli ngoba vele umhlaba uyahlaba. So mhlawumbe nayitshethini ufuna iwajwayele lamagama ukuze mayise uma abanye abantu vele unekhanda elikhulu ngifuna wazi ula ekhaya ukuthi unekhanda elikhulu wenza ukuthi makuthiwa yakhanda kakhulu ngaphandle ungafiki ukhale lokho ngikukhohlisa ukuthi avumuhle khehla kanti ngempela kuyenzeka ukuthi abanye abazali bayibuke kanjalo. Kuyenzeka sisinongcebo kodwa akusiyona into eright. Akusiyona into eright. It's something esizama ngayo yonke indlela
uma suke senza ama prevention programs ukuthi si raise siba conscientize even abazali ukuthi using such words ebantwaneni akukho right. Yes. So uma sikhuluma ngale abuse ke le deliberate manje ngoba ngicabanga ukuthi kulokho besibeka le engekho deliberate la umuntu esuke ehlukumeza ehlosile ukuthi ahlukumeze mhlawumbe singayibheka ngokuthi yes uma kukuthi uthatha umntwana mhlawumbe uyamnukubeza obviously ngicabanga ukuthi nawe kusuke kukhona into ekutshelayo mawukuthi umuntu nje ophilayo unembeza wakho uyasebenza ukuthi lento engenzayo ngoba yikho phela uyawuthola bayaqashisa bazame nokuthi ingane bayisabise njalo njalo kodwa uma nibabheka abantu abasuke benza lezo zinto kusuke kuthini kuyena umuntu the time enza leyo nto ngoba kushutheni usuke zibona ukuthi lento ayenzayo usuke ebonani ngayo usuke kumjabulisa akulula sesinongceba ukusho ukuthi kusuke kuthini umuntu mayisuke kwenza lokho but ukunukubeza noma ukuhlukumeza deliberately njengoba ukuchaza nje umuntu usuke kuhlosile kuyaplanwa it's not something evele ivuke kuthwe noma mhlambe uyenze by mistake you understand umuntu uyakuplana like ukudlwengula nje for instance mangabeka as an example ukudlwengula umuntu mayizomdlwengula umntwana uyakuplana lokho oqala uzokulinda wena as a parent ungabi khona ngithi around hayi ukuthi mhlawumbe usuke ebona ithuba nje wase lokho kum-overwhelme usuke vele ekade shithi yazi ukuthini no akubi ukuthi umuntu usuke ebona ithuba isikhathi esiningi ngoba kusuke kuplaniwe kusuke kuyinto kade libe efisa ukuyenza umuntu azame ukuthi athole mhlambe intuba yokuthi angene mhlambe ngendlela yokuthi mhlambe noma ngathiwa wena la kuzobe kungekho khona umuntu uyacutha kahle yes okay yes at times uyacutha at times kusuke kube neglect yakho as umzali angiboni ukuthi abazali bayathanda ukuthi bakuvume lokho ukuthi kuyi neglect kuyenzeka mangenza a typical example njengoba mhlambe sila mina nawe angithi we are both parents I assume you assume correctly yes we are both parents I assume njengoba sila if sishare abantwana bethu be unsupervised uyakubona so usolivulile ke manje ithuba lokuthi kungenzeka noma yini emntwaneni so ebantwaneni abangakanani lokho ngisho ngoba mhlawumbe ikhatha isafana asikuvume lokho yes but uzokhumbula ukuthi okay hayi kweyethu age sashiyo thina singaphansi ko 12 years right mhlawumbe umama ufanele emsebenzini akekho umuntu ozokugada mhlawumbe kuvalwe izikole kutshelwe mhlawumbe umakhelwane ukuthi hayibo ingane isale yabo bese kuthiwa ungavuleli umuntu and sasikulalela lokho ukuthi ungavuleli umuntu wazi ukuthi okay so ushiye nama instructions so umzali ngeke athi lapho mhlawumbe njengoba uchaza ukuthi mhlawumbe umzali hayi ukuthi ngamasibomu ngenxa yezimo kugcine sekuthatheka sengathi neglect lokho singakubeka ngempela simsole umzali ngalokho noma singeke simsole singakulungile kodwa fanele singeke simsole 100% kodwa khona akulungile ngoba izwe la ngaphandle selashintsha yes so kubalekile ukuthi mangabe wazi ukuthi unama commitments ekufanele ukuthi wenze sure ukuthi there is umuntu omdala ozokwazi ukuthi abheke ozoba neso noma ozobekiso enganeni ngaso sonke isikhathi which is why kuyaye kushiwo even beyodlala abantwana kuma grounds kuyaye kushiwo ukuthi abangadlali be unsupervised noma kungekho
umuntu obamonithile omdala oyiso. Mawungabuka ema-parks isikhathi esiningi abantwana mabe ema-parks seku encourage ukuthi abahambe nama-parents noma bahambe nabantu abadala ukwenzela ukugwema izimo ezifana nalezo ukuthi zingenzeki. So uma sesibheka ke lokho ukuthi kufanele kube khona izinyathelo ezithathwa umzali noma umuntu omdala kuyena responsible ngaleso sikhathi, caregiver angibeke kanjalo, ukuthi umntwana noma abantwana bangahlukumezeki. Let's say ngebhadi kwenzeke in whichever form, be it physical, be it emotional, be it mental, all the various forms of abuse. Are there specific signs? Because ezinye izinto kungathathwa ngokuthi mhlawumbe umntwana is being cheeky or sestagini or akalaleli or whatever. Are there specific signs that show you ukuthi no umntwana wami akekho right? I would say from my professional perspective, I would say kubalekile ukuthi ube ne relationship nomntwana wakho. Because mawune relationship nomntwana wakho uyakwazi ukumbona ukuthi yes yena unakho kuba moody, but lokhu kuba moody uyakwazi ukubona ama behavior patterns. Yes. Okay. Ukwazi ukwenzela ukuthi uzoshesha ukwazi ukuthi uzama ukuprobe if nine relationship right nayo umntwana mhlambe uzawufika to a point where ezokwazi ukuthi avuleleke asho ukuthi no, this and this happened. Mhlambe I've been bullied, mhlambe I've been umalume ufikile mhlambe ethi uzothatha ukuthi la endlini and then you understand. The next thing umalume bese ke phezukwami uyayibona, o mhlambe uanti njengoba kade ngisele naye la emini uanti ungitshelile ukuthi lesi sigqemezana ukhathele isona wangishaya, uyakubona izinto ezenzakalayo lezo. Yes. Uyazi akujwayeleke endlebeni ukuthi abone njengoba usho leso sigqemezana, akujwayeleke endlebeni ukuthi leyo nto izinto efanele siyifundise zona, siyikhuthalela ukuthi siyijwayeze ukuthi okay, njengoba nawe ungekuthande, ngoba bangasohlangana nomuntu nje, mhlawumbe ngihlangana nomuntu nje ngihambele kwe street athi yawe namconjwana, ngikake ngimbuke kabi phela ngithi yebo lo muntu ungusuka ngani, but how much more enganeni, uyayibona automatically into oyithatha leyo ukuthi awu kodwa busungaze kanti njengoba ukuveza manje ukuthi sengesiyona into right. So asithi ke manje mhlawumbe ake sihlehle ngoba la sesibheka umntwana osekwazi ukuthi abe namamuthi noma ngithi sibonele sisenzile. Ake sihlehle ke sethu umntwana mhlawumbe ona 4. Yes. Noma mhlawumbe sithatha umntwana ona 6 or ona 8. Othola ukuthi mhlawumbe ngokweminyaka yakhe nangokwe environment akhule ngayo akanayo ilanguage yokuthi ayichaze leyo nto. Ngoba let's say mhlawumbe umntwana wentombazane ohlala noma wakhe nogogo wakhe nodadewabo, right? Akakazabone umuntu wesilisa, so akakwazi ukuchaza ukuthi usibanibani ufike wangenza ukuthi, ngoba mhlawumbe akakaze ambone nje umuntu wesilisa enza izinto ezirongo noma mhlawumbe ayijwayelena nebehavior yomuntu wesilisa ukuthi umuntu wesilisa mayenza ukuthi kusuke kurong uhleli nabantu besifazana endlini, or umntwana womfana ohlala noma wakhe no-anti wakhe nodadewabo. So akazi yena ukuthi okay, uma kukhona umuntu wesilisa engenza ukuthi uganga ngami noma umuntu wesifazane mayengenza ukuthi uganga ngami, ngoba phela nabo anti bayaganga ngengane zabafana, nabo anti bayaganga ngengane zamantombazane, ukuthi sekwajayeleke ukuthiwa umalume owenza ukuthi. So lo mntwana ongenayo i-vocabulary ikupho kufanele ukubheke ukuthi khona into engahambi kahle la. Angisho ke uyayikhumbula ukuthi bengike ngathi kufuneka ubheke ama behavior patterns wakhe umntwana. Also udinga ukuthi mawumzali esikhathini samanje ube very observant, because umntwana ongakwazi ingane engakwazi ukukhuluma noma engakwazi ukuyi-expressa i-expressa mayisuka idlala. Aha, okay. Yes, i-expressa mayisuka idlala. The moment ezothatha udoli, athatha udoli amshaye phansi, uzosho exactly lento ejwayele ukushiwo kuyena, ayisho kudoli ukuthi abantwana esigqemezana uma wakho ngishiyile la ngikhathele wena, uyabona
everything eyayenzeke kuyena uyenza ngesikhathi edlala, uyidemonstrate ngesikhathi edlala. So kudinga ukuthi ube umuntu oneso noma observant ma usuke umzali. So ungalindeli ukuthi ingane izofike ithi uanti Nongcebo ungenza ukuthi ungalindeli lokho, bheka ezintweni ezenziwa ingane ukuthi hayi ngeke. Yes. Okay. Yes. Because at times if umntwana ehlukunyezwa deliberately uyayisatshiswa, uyayibona, le yenza ukuthi uthi mawungena angasho ukuthi Nongcebo noma mama Nongcebo kune uanti noma umalume ungenze ukuthi, angithi umalume usuke emsabisile noma uanti usuke emsabisile. So indlela akazoyiveza ngayo uzoyiveza mayisuke edlala. Now we are talking about umntwana omncane. Yes, uzoyiveza mayisuke edlala. Okay. Yes. Lo osethe ukukhula, let's say mhlawumbi una 11, 12, 13, nayo senayo indawo yokugologoloza. So nayo indlela sekhuluma ngayo isihlukile, ubona ngani? Emaphi ama signs? Umntwana mase khulile iyashintsha behavior. Okay. Uma ehleli kwi-environment engekho conducive noma abusive. Okay. Yes, iyashintsha behavior nje completely. Uma kuukuthi umntwana ocheeky, uthola ukuthi uzoba more cheeky kwesinye isikhathi. Okay. Ikhona into ekufanele ukuthi uyithole emenza ukuthi abe kanjalo noma abe reserved. Mawuthi mhlambe umntwana obably, umaze friendly, ma behavior patterns nje iwona nje asuke ezokutshela ukuthi kwenzakalani ngayo ingane. Izingane ziba happy nje isikhathi esiningi, zihlala zihappy, especially around ama parents noma especially around abantu abasuke beba trusta, uyayibona, ziba abantu abakhululekile. But waqala washintsha, there is something eyenza ukuthi ashintshe, be it yenzeke ekhaya noma yenzeke esikoleni, noma yenzeke mhlambe behambile bese park, noma ngabe yenzeke ekiphi environment. Yes. Okay. Manje kulula uma ngiwumzali ngoba angithi sabazali sifuna ukukholwa ukuthi number 1 senza yonke into right. Ngisho umuntu angathini, ngisho kungathiwa wenzeni, uhlezi right umzali, awufuni nje ube khona umuntu ozokutshela ukuthi khona iphutho lenzile engane yakho. Ngiyazi mina umzali uzalwa yimina uNongcebo, ngeke ngitshele wena. Kanti mhlawumbe ngempela ikhona into erongo yenzayo. Kodwa sesingathanda ukubona sengathi khona iphutho esilenzayo. Number 2, sesingathanda ukuthi mhlawumbe sizithole sesesimweni lapho singasoleka khona ukuthi mhlawumbe khona lapho esibe budedengu khona. So umuntu mayizofika athi ingane noma mhlawumbe mozoyibona ingane ukuthi okay khona engayiboni kahle, mhlawumbe unganga shesha ukufuna ukuthi uyiface ireality yento. So uthi okay 12, 13, 14 puberty, no not puberty, usengena kwi teenage, ngithi puberty is before 12 angithi. Yeah, so usengena estagini, yes, usengena estagini angithi. So uzofuna ukuthi ubeke izinto ezifana nalezo ukuthi usengena estagini, useyaqala useyadelela, useyaqala useyangiphendula, useyaqala usenza ukuthi, useyaqala usenza ukuthi ikuphi mhlambe ongathi kungaba i-differentiating factor, ungasheshi uthi hayi i-stage siba nje kodwa umntwana ohlukumezekile noseqala ukuthi ashintshe i-behavioral pattern yakhe kuba nje. I would say especially kuma teenagers, akavela lale avuke i-behavior ishintshile. Aha. Kuqala mangabe sefike kwi stage lese puberty noma efike kwi teen stage, kwi adolescent stage, kuzoqala kancane. Lo ovuka olala avuke ese umunye umuntu, something is wrong there. Idinga your special attention. Okay. Idinga ukuthi uzama ukuprobe more. If you feel ukuthi mhlambe you do not have that kind of a relationship naye umntwana ezomenza ukuthi abe comfortable ukuthi akuvezele ukuthi yini mhlambe emenza ukuthi abe kanje. Try and get someone umntwana comfortable ukuba around yena. Yes, be it a friend
of umntwana, be it umamncane, be it angithi nomama ngaziwa ukuthi siyathetha siyashaya. Umntwana ezekhula uyaba nayo umuntu abafond of yena. Loya muntu afond of yena maye around yena uzokwazi ukuthi abe open kuyena, akwazi ukuthi amchazele yonke into ukuthi this and that and that and that kwenzekile ngesikhathi sokuthi. So kuma cases enike niwabone ngoba sihleze sifundiswa siqwashiswa sicetshiswa futhi ukuthi okay, avoid such things, avoid such situations. As you're saying, don't leave children unsupervised and all of that. Be careful who you leave your children with, even if you believe ukuthi umntwana is being supervised. Mhlambi lo msupervised okuyena oyinkinga. Common perpetrators kuvamise ukuthi kube obani eyimweni niyibonayo? Ama common perpetrators akuvamile noma kwenzeka, angisho ukuthi akwenzeki, but akuvamile ukuthi kube abantu abangabazi abantwana. Common perpetrators ilabantu abaseduze ababaziyo abantwana, your relatives, your family friends, your friends, uyayibona, umfundisi, omama umfundisi, uyayibona, labantu ababathembile ababaziyo, nabathembekile nawe as a parent obathembayo. Ungathola ukuthi mhlawumbe njengoba umthemba nawe uyothi makukhonto oyibonayo ukuthi ayihambi kahle emntwaneni kube uyena umuntu ombikelayo kanti ubikela yena ugalakajana okuyena ngempela omoshayo. Exactly, we've seen such cases. Manje awuthola ukuthi when ucomfortable ngokuthi umalume usibanibani uyamlanda umntwana. You understand? Be it it's a girl or a boy child. Ucomfortable wena ukuthi umalume usibanibani ngeke azamenze lutho, lo mntwana ukhulele phambi kwakhe, ujayele ukumlanda vele esikoleni, so nje uyayibona manje it's common abantu ilabantu abakucycle yakho isikhathi esiningi. Yes, bayaba khona laba abaseceleni, but ekuyibona abajwayelekile ukuthi babe ama perpetrators ilaba umntwana akhulela around bona. Ezoqhubeka ukukhuluma inhliziyo yami yangokushaya ngamandla ngoba ugcina usuthi ngizothemba bani, ugcina usuna leyo nto yokuthi ayibonge ngempela kuthiwani uma kunje, uma kuukuthi omaluma baseduzane uanto seduzane ngizothini, ngizokwenza njani? Khona ungathembi umuntu. Hayi ungathembi umuntu when it comes to umntwana wakho. Nowadays I would say mina ungathembi umuntu. Okay. Ngoba angithi uzosola ukuthi ujwayele ukufika uanto sibanibani you have a boy child, cute njengoba cute now, kanti mina sengibona umuntu ongangisiza ukuthi sidlale naye, ngimcele ngithi ngicela angivakashele, angithi ngithembile. Uyazi lento oyikhulumayo kukhona nje ku social media omunye kade bemhlaba kakhulu ngokuphawula kwakhe, because she was saying ukuthi she does not leave her children with male relatives. She does not allow her children to visit and sleep over, be it a friend, be it a family. Ingane yakhe uyifuna in her house, at her home, with her all the time. Ngisho ingavakasha leso sikhashana ibuye. And then they were saying, oh no, wenza ingane ingakwazi ukudevelop ama social relationships, ingakwazi ukuinteract nabantu, she's being overprotective, she's suffocating the child will never know how to maneuver in other environments and all of that. So ubukuthi ebo ngempela ke manje sengimenza iqanda kakhulu, mhlambe sengenza nanokuthi ireality angayiboni uyokwazi kanjani ukuthi abone into esolisayo if ehleli kule cocoon la ngempela they always protected, uma is always hovering, or ubaba is always hovering and all of that. Kubalekile sisinongcebo ukuthi umntwana umfundisi. Yes. Noma ngathiwa umenza ngiqanda kakhulu, but umfundise izinto ekufanele ukuthi akazibheke. Okay. Yes. That's very important.
banane conversation nje Yes. nomntwana. Yes, banane nje ne conversation nomntwana. It doesn't have to be a formal conversation la ozothi khona ngifaka iclass ke manje nazi izinto ekufanele mawuzohlukunyezwa kwenzeka kanje kanje. Yes. Nixoxa nje njengoba sixoxela nawe. Yes, usho ukuthi umuntu mase eqala ukwenza kanje Ixwayele yona. iqwayele yona. Okay. Yes, that's a red flag. Alright. So, as we wrap up the conversation, what are the primary things that you would recommend as somebody who's in this field and who has seen cases and who's investigated cases and who's seen this more than most of us will see it in our lifetime? What would be the key things that you would advise a parent to do their utmost as a preventative measure and to engage their child on as a preventative measure? What would you recommend? I would say as a parent, kakhulukazi emntwaneni wakho noma ebantwaneni bakho, it's very important ukuthi ubafundise. Yayibona? It goes back to le nto bengithi you need to have ama conversations nazo ingane. And also bafundise nanokuthi akukho safe ukuthi uhambe wedwa. Abantwana bethu bayafika kwi stage la beba nento yokuthi I can do by myself. Yes. For instance, mangenza an example mina endlini. Nginenkinga yokuthi umuntu akanankinga nokurequest iUber. Yayibona? I have teenagers abangenankinga nokuthi ababoni bona kuyinkinga ukuthi ubona sengathi Cool, actually, independent. Yes. Bayathanda ukujaha. I'm not a child anymore, Mom. I'm not a child anymore. Yes. Ukujaha that stage so ukuthi I can do by myself. Yayibona? So it's very important ukuthi umfundise umzali wena as a parent before ayofundiswa ngaphandle, ngoba singafika thina as professionals ukuthi simfundise esikoleni, angafundiswa futhi kwi life orientation le abathi LO esikoleni, but umntwana uyizwa kangcono noma uyireceive kangcono into asuke ifundiswa kakhulukazi ekhaya. So it's very important ukuthi umchazele ukuthi why ngithi kuwe noma ngithi kini ni abantwana bami it's not safe for you ukuthi nihambe nodwa, be it nihamba nge-Uber, be it uyawalka uya ema shops yo mhlambe uyothenga isinkwa, ungacela umuntu omdala ukuthi akuphelezele. Nowadays it's or at least usho ke khona kuzoqaleka isikhathi ukuthi hayibo lesinkwa sithenga u3 hours kwakutheni naleya uyincombi ngcono nje umuntu angahambi yedwa nje at all kunokuthi asho. I would say mina umntwana akangahambi yedwa, because into sikhulume nge-rape nje kakhulukazi umntwana mayisuke ezorishwa kukhona angifuni ukuthi khona ithema bayisebenzise kuma socials mabesuke bechwenza abantu besilisa, bayibona kuthiwe ayi uba niqhude, bayibona bakho umuntu mayisukazi ukuthi uyantshontsha vele u5 minutes mningi useyilimazile uyiqedile ingane. Lo 5 minutes kuyena is a lifetime of damage to a child. Exactly. Yeah. Exactly. So ingakho kubalulekile ukuthi ngaso sonke isikhathi umntwana akahambe nomuntu omdala, akangahambi yedwa. Bayibona? So in all, teach your children what is appropriate and what is not appropriate. Indefanele bayixwaye emntwini at all times. Ensure that your children are supervised and that your children learn that it's okay to say ngiya endaweni ethile, not ukuthi ingane ibe nezimfihlo ingane ibihambile uvakasha isixoxela isibuya ukuthi bengiyovakasha. Your children must know that it's the right thing to do, to always ukuthi makwazi ukuthi ukuphi at all times, and if you're going somewhere, even if uya lapho somewhere, shono so that kuzowenziwa proper arrangements wokuthi uzokwazi ukuthi uphelezeleke lapho. Uyayibona? It's better uma
kuzoba nomuntu omdala usuke ezoyi-accompany-isha ingane to wherever like kufanele ukuthi iye khona. Yes. Kholosa, thank you very much. Thank you for joining us on this episode of the podcast. Remember, you can like the episode and share the podcast link, as well as listen to more episodes on the channel. Subscribe to the channel for more. Siyabonga. Thank you for listening.